Asibingelele sibamukele kwi-channel igama uPastor Winning sibe ngokuyithoba sibe ngokusehlisa sibonga ithuba sibonga ukulonda sibonga ukuphila uNkulunkulu enibusise uNkulunkulu enisize sibonga kubona bonke abantu abalandela i-channel nabayikhulisayo nsuku zonke uNkulunkulu engathi angavula iminyango yezulu ehlisa isibusiso esinjengemvula phezulu kwempilo yakho nje ukubuka njengamanje. Asikhulume ngamaphupho amabili amathathu. Amaphupho enganga kwethu into eyodwa iyasho izinto eziningi ngoba kuncika kwi-action ne-action ne-reaction nama-emotions asuke khona ngaleso sikhathi saleyo nto leyo sukuyiphupha. Inja ingeke yaba into eyodwa, siyaye sibaboneke abanye bechaza bethi inja isitha bephele lapho. Angeke yaba isitha kuphela, iba isitha only if and when ikuhlasela, ilwa, ikuluma. Kodwa uma ikhotha, ikujabulela, ikhombisa ukuba nawe, ingafindela ikhombise isimo sethonga ngithi lakini elikuyilona likwembethe likwengamele nelikuvikelile. Futhi ingaphinde ikhombise la i-protection lonayo nawe yabo. Kanti uma usubona izinja zikhwelana singaphinde kukhombe inkanuko ethile engenzeka mhlawumbe uzoba nayo isikhathi esizayo noma unayo noma ukulangazelela inkonzo ethile. Uyabona? So sizama ukuveza ukuthi angeke iphupho into eyi-one yachaza into eyodwa nje ukuthi hayi sithi. So ingakho sizama ukuthi silibheke ngokujula ukuthi njengamanje asikhulume la kodwa-ke sikalokhu siyalina sikhulume ngoThoko kaButhelezi ukuthi la uThoko Buthelezi uthi la ngicela ukubuza uma uphupha ubone ibhokisi lomngcwabo livulekile bese kuthiwa-ke livale ebushoni. Esingakuveza la ukuthi into yokuqala uma uphupha la ubona ibhokisi lomngcwabo elingenalutho uphawu oluhle kakhulu lolu esikhathini esiningi okungachaza la ukuphila isikhathi eside, lingaphinde lichaze impilo enhle noma ukuhamba kahle kwempilo, kanti nanokuthi mhlawumbe kungenzeka usazoqhubeka udla amabele. Futhi kungaphinde kusho ukuthi uzokwazi mhlawumbe ukunqoba iy'mbangi zakho ngempumelelo uma uney'mbangi, kanti futhi uzokwazi ukuqhubekela phambili ngempilo. Kepha-ke uma kungenzeka uphuphe leli bhokisi livuliwe-ke lingenalutho phakathi, sewuphawu-ke olungabe sexwayiso-ke mhlawumbe ngesimo esibi esingase sisehlela isihlobo sakho noma umuntu osuke umazi. Futhi kungaphinde kusho ukuthi ngenzeka uzozibandakanya nombango othile noma-ke nodweshu oluthile kodwa ongeke wazizwa kahle ngalo. Kanti-ke la uma ngase kuthiwe mhlawumbe nje ubesho la ukuthi usephupha la kuthiwa-ke livale leli bhokisi noma usibona kulivala, sengaba uphawu olungase lubike la ukuthi mhlawumbe uwena onamandla noma obekelwe ukuvimba inkinga noma ingozi engahle yehlele umndeni noma amalungu omndeni noma ilunga lomndeni noma nje abantu osuke ubazi. Kungenzeka ngokukamoya uyiwena osemagunyeni ukuthi uma kunemkhokha engafuni ukwehla ekhaya ukwazi ukuyivimba wena. Uma kunobungozi kuney'nkinga uyokwazi ukuzivimba wena unala kumandla. Thami wakwamhlongo uthi-ke siyabonga ngencazelo. Kusho ukuthini la uphupha-ke mhlawumbe uhlaselwa amabhubesi amathathu ekhaya. Ngisho-ke sesingena endlini still esilandela ngena andingathi ngivala umnyango kodwa-ke wavele wawa. Ngikwazile ukugwaza elilodwa esifubeni ngomshanelo kodwa-ke la ngafa lakwazi ukungena endlini. Yabo. Asiveze ukuthi la uma uphupha la nihlaselwa ngamabhubesi amathathu, uphawu olungabe ukuthi kungenzeka nibhekene nezitha ezinamandla futhi eziyingozi ezifuna noma ezisuke zinakhela uzungu kodwa mhlawumbe ongenzeka zintathu njengamanje. Lezi zitha noma laba bantu abathathu abakhona ababantu aba-powerful nabantu abanamandla nabantu abane-influence kodwa abayingozi nabanakhela uzungu. Futhi ngaphinde kusho la ukuhlaselwa umoya omubi noma amadimoni amabi ahlasela noma amelene nomndeni wakho. Kanti futhi la uma uphupha lamabhubesi nihlaselwe iwona amabhubesi amathathu, uphawu kodwa olungabuye libike iy'nkinga noma iy'nkinga
ney'ngqinamba ezinikhungethe empilweni ezilokhu zinilandela noma nizama ukusixazulula kepha okunzima ekutheni nithole iy'xazululo ezinembile. Kanti-ke la uma sihlabela phambili uThembi Maluleke useyabuza uthi ngicela ukubuza ukuthi ngabe kuchazani ukuphupha inkomo ebovu ekujaha. Into esingayibalula ukuthi uma uphupha la ujahwa noma-ke ulandelwa le nkomo ngaphandle kokukhombisa ulaka, uphawu oluhle lolu osuke lusho inhlanhla enkulu kakhulu yemali uma ukuthi ayikuhlabi futhi ayikuluyisi nje, iyakujaha nje, iyakulandela. Kungabuye kusho la ukuthi ungase wamukele ifa, isamba sefa noma impahla enkulu ungaselele esikhathini esizayo. Kanti futhi la uma kusuyiphupha lenkomo ikujaha noma lezi nkomo zikujaha zinolaka, sewuphawu olubi noluxwayisa ukuthi ungase mhlawumbe uhlangabezane ney'ngqinamba nokuthi mhlawumpe-ke awuqaphele kunabantu ababi abazama ukwakhela uzungu noma-ke kunabantu ababi abazama ukukubophela amanqina enyathi. Sihlabele phambili futhi uzwakele wakwaMkhwanazi uthi amen pastor. Cela ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha umuntu wakini eshona. Ngimbone-ke ophe entanyeni egwazeke ngomensi washona ngase sengikhala. Uma ubona umuntu eshona, uphawu lolu oluvama ukubika ukuthi loyo muntu usazoqhubeka nokudlantlavana isikhathi sibe side. Kanti futhi uma-ke kade egula, usuke lowo muntu ezosinda, usuke ezolulama esifeni esimphethe. Kanti futhi-ke kwesinye isikhathi kuyaba uphawu olubi uma umuntu ubona eshona, okusho ukuthi kuzoba ney'nkinga mhlawumbe angasheshe ahlangabezane nazo ezizoba ngaphezu kwamandla akhe, ezizomehlula empilweni. Kanti-ke la uma ubona lo muntu lona bemgwaza, uphawu olungabika ukuthi kunengozi abhekene nayo noma azobhekene nayo. Kanti futhi ngasho ukuthi kungenzeka uzosiphatha ngendlela noma uzokwenza into engase imfake engozini noma engcupheni. Kanti futhi esibunye singaveza ukuthi la uma usuphupha-ke ukukhala kabuhlungu ephusheni, uphawu oluvame ukuthi la lubike ukuthi kungenzeka uzothola noma uzokuzwa iy'ndaba ezimnandi ngekudala ezoshintsha indlela ozizwa ngayo njengamanje. Kanti futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi umuntu osuke kudingeka engathi ungagonyuluka ngezinto ezingakuphathi kahle empilweni. Asihlabele phambili sibheke ukuthi ikuphi okunye esingakusho esikhathini esilandelayo. Sibonge nje kwamanje ukuthi wena uyayilandela i-channel, wena uyasubscribe, wena uyabuka amavidiyo, uNkulunkulu ekubusise. Nathi kuyasithokozisa ngasonke isikhathi ukwazi ukuthi kunabantu abalandela amaphupho, abantu abakholelwayo ekutheni singakwazi ukubanikeza iy'ncazelo. Yes, ngeke sikwazi ukuyiphendula sonke nonke ngesikhathi esi-one, but kancane kancane nazakwethu ningapheli amandla. Ubuze namuhla, ungabuza nakusasa, uphinde ubuze until zikuphendule. Ngibonga uNkulunkulu ekubusise.